abahle benkosi enkulu yakithi ebuhleni yazo izulu. Amen. Egameni lomnyosi. Siyabizwa abantwana basezulwini ukukhuluma kwenu esenikhulumile ningaceli kithi ngicela kushebe unyazo wezulu. Amen. Njengoba besiguqe lapha siyafisa nathi ukucelisa ukuthi ushembo ingcwele ahlale eduze nani ukhala kwenu kuzwe kuye uma sinicelisa ukuthi nibona ndedwa usheba abahlangabeze nabadedile. Amen. Asisukumeli ukuthi sibe ngcwele kunani ngoba kuyahlupha umuntu omunye bekubamba lombhobho uyabona bonke labantu beyizona abone yena yedwa esefanele ukuba embhobhweni. Asiguqeleke lokho bantwana benkosi soncelisa nathi siphushe lenqola iyasinda usheba mkhumbule ukuthi nabadukile nibahlangabeze babuye ekufundeni kwenu unyazo lwezulu kanye nani. Amen. Amen. Ngiyakhumbula uma ubaba umthethwa hayi umshumayelo osebhuqe phambili useduze kwami bazokukhumbula abadala umthethwa omfowabo kaMthethwa owashaya upiano enkosini Nyanga yezulu. Uthi umthethwa ngelilanga uma ekhokhela noma kuxoxwa ngona inkonzo uthi bantu bami angichaza mfana kaZungu lo kwelasenduwethu. Amen. Amen. Uthi umthethwa bantwana bami ngiyanifisela ukuthi nibambe lendlela kaShembe. Uthi ngelinye ilanga ngangifunda ngoye. Uthi kodwa ngangasamuzwa wayengena sifundise ngangezwa lutho ayifundisa laphume ngathuli lutho mina ngezwa lutho. Uthi sabe sihamba nomalume wami uNzuza saya enkosini yasephakameni ilanga lamalanga emzini wasephakameni. Uthi safike ephakameni wasengibika umalume phambi kwenkosi, baba umshana wami inkosi lo unenkinga nkosi akasaboni lutho uthi esikoleni akezwa lutho uyafunda Nkosi ongoye. Uthi ayisithi inkosi yangamnaka nje uthi ayisithi inkosi imbusise Nzuza umshana wakho useyofunda zabe manje. Uthi ngabe sengumqhweba umalume ngathi malume tshela inkosi ukuthi lesikhathi sikuso asivumeli ukuthi umuntu omnyama ngaba yimanje. Ngicela inkosi ukuthi savalelekile lelo thuba. Uthi wayeseyitshela inkosi yathi kusho mina ngithi useyofunda zabe manje. Uthi wangiphokha ngibuyela ongoye ngiyofika esikoleni ngafika ishitshi izifundo engizenzayo. Ngasezenza izifundo zomthetho. Uthi ngafunda wayethi mayisengena uzifunda base ngezwe yonke into ngaqala lapho ngafunda ngaze ngaqeda ngaba imanje. Uthi kubeni imanje kwami imanje yokuqala ezweni lasembumbulu uthi kwaba yimi. Uthi uma ngilapha embumbulu ngase ngiyimanje ngase ngimkhohlwa lo Shembe.
uthi ngathi ngimoto yami ohlobo oluphambili ngahamba indawo zami engiyithandayo ngesabatha ngijabula nabangani bami ngakhohlwa indaba kaShem. Uthi ngolunye usuku sengosoba khona ikeke noma ijado ezweni laseMbumbulo kwaba khona abafana bakaSabela abazalwa inyanga uSabela base bebulala umuntu laselingene ikala kimi eMbumbulo. Uthi ngesikhathi ngiphethe ikala ngizokala ngithethe ikala wafika uSabela uthi uSabela ukwakhe buduze nakithi wafika uSabela ekhaya wathi awubhumzana mfana kaMthethwa shita leli kala ephathe omunye umuntu angithanda ukuthi kufe wena usemncane kakhulu. Uthi ngathi ngizobagweba abafana bakho babulala umuntu. Uthi ngangisho ngemfundo yami engiyifundele kahle esikoleni ngangicabanga ukuthi mina sengihlala bese ngiqedile. Uthi ngesikhathi uSabela ushingile bheke ekhaya ngahamba ikala ngene enkantolo eMbumbulo. Uthi ngena nje ikala enkantolo eMbumbulo. Uthi ngiyabakhumbula abafana baSabela bayogibela ebhokisini. Uthi waqhamuka kwabo ukana wagibela ebhokisini. Uthi wathi behleli ngoba emlapha sebese ebhokisini. Uthi ngaphakama ngathi ngiphakama nje. Uthi angibonisa ngibuye beshoni ngilapha phezulu ehlalweni sabo manje. Uthi bengibheka nje yashaya indwebe. Uthi angazi kwenzakalani. Uthi ngashayeka phansi ngapha emakhothe esibhedlela ikaniqhuma amakhala nomlomo. Uthi ngapha incwadi yabelolundi ngathi ngicela ningishintshe kuleli ikala engibhekele nalo ngibhekele nabantwana abazalwa inyanga ngiyacela manje ukuthi ningisize ikala ninikeze omunye umuntu bathi hawu Mr Mthethwa asikwazi ukushintsha leli kala wena usayimantshentsha usayi-approve lithethe ukukede. Uthi ngahamba uMthethwa ngabe wayekhokhela thina umfaka umsosha uphela enyangeni ezulu. Uthi ngahamba ngabuyela ekhaya eMbumbulo. Uthi mangihleli khona wafika uMthethwa ekhaya wathi ngangitshela Phumzana iyeke lento tshela omunye umuntu aphathe ikala. Uthi ngakhumbula umalume ngase ngiya kumalume nginenkinga ikala udadewethu mhlawumbe utshela ukuthi umtshelile udadewethu. Uthi ngahamba ngabuyela ekhaya. Uthi sahamba saya enkosini emzulu sekuphakamela inyanga ezulu ilanga lamalanga. Uthi manje ngifike enkosini ilanga ngiqala nje umalume ngibika yathi nzuza ngenzeni ngomshana wakho. Uthi inkosi ubhekele into enzima kakhulu inkosi uphume emakhothe manje esibhedlela wathi anginandaba nalokho mina. Umntana wakho udedile kithi nathi lesideda kuye. Ucabanga ukuthi lemfundo ngeyakhe. Uhlala kwakhe lapho ngobehla ngokuthanda kwakhe. Lo mntwana njengoba esekwenzele ukwenzakale wenza ukuthanda kwakhe akabuyele ekhaya abiza abantu bayozisa ukuthi uvuka nathi ekhaya baphatha inkonzo kavuka nathi uShem uzobuya kuye. Nazaretha oh ingcwele uyathi ngena ngemoto bababaza abantu ethempelini bathi hawu kanti usekwena mina kanzo kaMthethwa sakhe nefunda phela ngoye. Uthi ngube isincane ngasangilingani. Uthi usumncane unazale ngugqokile sengathi ishethi. Uthi ngangena lapha uthi ngase nginto nje eyisithuthu nje hawu saphela mfana abakhehla mfosule siyaba nje bese sibona isibula nje lesabathi yale. Kanti usesonda uthi awusiyabonga mfana. Uthi ngesikhathi ekala beyangena uvuka nathi ekhaya ngesonto. Uthi ngawezwa manje sebuya. Bakhumbule inkosi abantwana ba university inkosi bathanda bakhala kuwe inkosi abakhali kithi. Konke ankolezo zemba idukile zilandwe nguwe inkosi zibele inkosi bahlanganyele bakhuluma izwi lakho. Ifiso zabo zaziwa nguwe baphe inkosi ngabanye. Amen. Uthi ngabe sengigodwa ngekhaya wangena uvuka nathi uthi ngolwesithathu lazongena ikala futhi nalabantwana bakhe bakaSabela. Uthi awuzwa manje buya uthi ngalolanga ngaba njengomfundisi ngafa unathi ngaphansi ngase ngifaka ijazi lami phezulu emanje. Uthi ngathi ngingena nje ngawezwa ukuthi ama nasebuyile kimi. Uthi ngaqonda ngangena lapha ebhokisini esihlelweni sami uthi basebenza ngafana abanduza wangena futhi uSabela wangena endaweni yakhe. Uthi wangibheka washaya indwebe
wayesethola umjovo owawusumdwelile. Uthi ngiyamkhumbule kuSabele ekhaya ethi hawu fana kamthethwa uthathe lo muthi ulandile unoba ikhathi uthethe icala abafana bami kunembane ebiphuma kuwe uthi bengivika imbani ebiphuma kuwe izakimi lapha uthi uthethe icala nje kunembane ephuma kuwe uthi izoglaza mina uthi ngabona ukuthi ayisekho lento yami uthi wabagwaba wazi wabaqeda uthi laphela icala ngabafaka isitokisini ngabanikeza iminyaka yabo ngoba basekuyile abantwana basePhana. Amen. Usheba kaqoqe manzakwethu. Njoba nicelile lapha nicelile thina nicela inkosi yasePhakameni ukuthi ayilandele abantwana abahambile babuye nihlangane kanye nabo nikhulume indaba kaShembe. Amen. Le ndaba kaShembe iyona ezonenza nibe ngabanomzane bakusasa nibe ngomakoti bakusasa. Le ndaba kaShembe iyona ezonenza ukuthi nikhule. Amen. Ngiyafisa ukuthi uShembe oyingcwele akaniphi ukubambisana la ngaboni khona ngasolile nihlale phansi nilungisane nivela amakhaya ahlukahlukene nifundiswe futhi imfundiso ehlukene. Uma senilapha fanani nonke nibambisane enukuzele ukuzolalela ukuze nithole isikwa sabazali benu sakusasa. Amen. Ngibonga ke ngibona inhlanzeko ikhona la. Ihlanzekile bafowethu nayinwele zikhona emakhanda. Akekho ogunde ikhanda. Ngiyabonga abantwana basePhakameni. Cha thina asikundile zihambela zona asolistayela sikhamba zona inwele lokusazalwa nje zazikhona. Ngiyanifisela abantwana basePhakameni ngoba uthi uShembe uma ikhuluma umama walapha ya edlangezwa ozala insizwa ekuthuza umzikhona yabanduli uthi uNduli uthi Zungu sahlangana eJudiya uthi Zungu mina ngacelwa enkosini yasePhakameni inkosi inyanga yezulu uthi kodwa yathi mfako makoti ngeke ngisaba khona sengiyaphuthuma ngiyahamba kodwa wena umntwana bazofika bazofase ngihleli sekuhleli mina la kodwa uzobe ngiseyimi kulesi sihlalo. Uthi lesikhathi ubaba uma wami ezongibonga enkosini inyanga uThixo sehlele esihlalweni uthi into yokuqala la ibuza ngoba yathi inyanga yezulu nize ngamgundi ikhanda nakanye bayofika kulelizwe uthi ngifika nje ngizobabonga enkosini uThixo into umbuzo oqala ngibuza wona yathi makoti awabagundi ikhanda uthi ngathi baba angabagundi wathi phela sathi ungabagundi ikhanda kodwa bakuhlela inyanga yezulu sathi ungabagundi ikhanda uthi nempela ngathi uyasithi inkosi uyabona mntanami uma umuntu lapha ekhaya washluka wagunda ikhanda usuke ngasophinda kuye uthi kodwa noma ngangena utshwalela athule kubo makusekhonile wele kuye uthi uShembe hamba mthande abuye ningaligundi ikhanda mntwana wasePhakameni. Nibambe nje bafowethu noma liphunyuka lingaliyeki. Amen. Nibambisane nibe clean kanje nibe bahle uShembe muhle. Nawana amagama akhona ukuthi wayithanda usitabani wala yabamagama uma abantu abamadika abangafuna ukugeza. Nina nje gezani nibe bahle njengoba sinibona nje ngoba lo Shembe uzonenza ukuthi nikhule. Amen. Nkosi Bobo sise
akube kuhle ukuphakama kwabangcwele. Lo mfana oguqe lapha owasibiya entabeni zabanongoma. Ngolunye usuku ngangimlapha eGymnastic station ngathi ngikhuluma indaba kaShembe ngoba empilweni yami iyona nto esenhlizweni yami ukukhuluma ngoShembe. Kuhle kube khona into ewumkhosi kaNkuluNkulu esenhlizweni yakho ethi mayenziwa nawe ube khona. Amen. Kwase kuqhamuke insizwa nayo ekade ehle esitimeleni mangaphosisi sasekhwesini lesitimela yayisiza kimi. AmaNazaretha ayabonana kodwa kukhona ukuthi ubone iNazaretha ushawa amahloni ngathi ngicasheka ngoba inwele ibheke phezulu ugqoka ishirt isikofu ungasazi ukuthi kwenzakalani. Yayisiza kimi lensizwa ithi sawubona mntaka mkhulu ngase ngivuma sase sixoxa ngaloNkulunkulu ithi ngambona kanzima uShembe ithi kwathi ngolunye usuku ngoba ngangihamba ngezitimela ngimakethe umsebenzi ngangengene ecoachini yamaNazaretha ebese ngizwa ekhuluma ngoNkulunkulu wawo enqabitha emncoma izinto akazenzayo ezimpilweni zawo nezabantu bonke. Uthi kwathi ngolunye usuku ngase ngibizwa kwenye ikhampani ngoba nginezincwadi zewelding ukuthi ngizobhala iphepha elazokwenza ukuthi mabe ngiphasa bese ngiyaqashwa aboNkulunkulu. Uthi ngafika kule khampani uthi ngathi mangifika kuyo le ndlela ngizobhala kuyo yayisitezi kwenyuka ngedebhisi. Uthi nganginikiwe inamba yendlela ngizobhalela kuyo. Uthi ngathi mangifika kule ndlu ngase ngimfica umbesisi womlungu owayethi mayehamba kwi-tiles kukhanya isicathulo sithi qhwa ayisigqokile okwakuyena wayezongasesa kuleli phepha ayezolibhala akaboNkulunkulu. Uthi kodwa ngathi mangifika ekseni wayesethi lomlungu lalela-ke njengoba uzobhala leli phepha lapha kuleli room kunamakhamera wonke ungalenzi iphutha lokuthi usebenzise cellphone yakho wayifake ekhukhwini ungayikhiphi. Wayesemnikeza amaphepha okubhala azobhalela kuwo nazobhala ngawo leli phepha lokuthi aqashwe welding. Uthi kodwa wayesephuma emshiya. Uthi ngenkathi elibheka leli phepha akukhona eyodwa into athi mayebona wathi uyayazi Shembe uNkulunkulu. Amen. Uthi wayese ekhumbula amazwi ngoba isikhathi sasihamba engakapha ngisho equestion eyodwa. Uthi wayese ekhumbula amazwi einsizwe esitimeleni ezithi mawubiza uShembe uyafika lapho sukukhona ebunzimeni. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga indaba iyafika ibaningi maNazaretha. Amen. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngisesitimeleni wathi bangibheka le ngikhuluma indaba kaNkulunkulu kodwa ngikhumbula inhlamvu engangizisho ngangithi mawubanjwe kwakuDisemba ngithi mawubanjwe inkunzi ku-ATM njengoba sekuDisemba akothi umuntu mayekhombe esibhamu ebese uthandaza uthi nyazwezulu ngikhumbula imali ey'ngane zami ngehlukani nami ngathi mangibuya ngapha ngafica insizwa iphakamisa isandla ngathi kwangehlela lo muntu uzothi mina ma kanti lo muntu uzokhuluma indaba enkulu ngamziba ngabheka lena ngathi mangibuya ngibheka ngapha ngakuye ngamthola esemngenyawo wathi ngicela ukukhuluma mfundisi. Thina-ke besibizwa ngabefundisi ezitimeli. Wathi ngicela ukukhuluma mfundisi ngase ngehlisa umoya ngehlela ngezansi yaze center lensizwa mayifika center ithi lento esho lo mfundisi wakwaShembe ngizoyifakazisa ithi kuthengo lwesithathu masibheke emsebenzini ithi siyayesente lapha ePaki Station bese sihlangana sibe isihlanu
bese siyahamba siyokhuphuka eHilbro edrobheni shone phansi kule kontraka sisebenza kuyo ithi lensizwa kuqhamuke abafana onyawupe uthi bathe mabefika sehlukana bese phutha into zethu uthi into oqala efike kimi igama lonyazi wezulu uthi angindaba zami libizile ngitheshembe nyazi wezulu saze safa sijikele uthi behlukana kwagcwala idolobha abanye babhekale abanye bakuthi yimngedwa okuthema sesihlangana lapha esihlangane khona kwatholakala isikhaphini sami sikhona ifoni yami ikhona uwallet wami ukhona bonke abawufo bonke into zabo engekho ngisho ikhaphini zokudla Isenzizwa kwathi mangisadidekile engase kufika le ndaba yonyazi wezulu semkhumbula ukuthi labushembe bathe sitimela lukhona ithi ngase ngithandaza phe kwaleli phepha ngathi shembe naye exam izomhlula nakho ungeze uqashwa Nkosi ngicela ufike ngikwazi ukunqoba leli phepha uthi wezwa kule building ayekuye phayela kuyo kuba khona ithi zi wathi khitse kuwamaswish kwabamnyama kulithi uthi kwathi kusemnyama ngithule ngazizonze njani ngalizwi kwayi kaMesisi owayengibhalisa iqhwa wathi happened uthi what I don't know ayesefuzwa amasishaka waseliyakha laphinda namaphambi kwakhe zonke izona engizenzile uthi kwathi izwili aphinda shaya phansi amaswitch alikhaxa kwamnyama ebuilding uthi wathi maybe alomlungu wathi hayi le exam ayifuni ukuthi uyibhale kodwa ngizoqasha ungazibhale ngoba ayivumi ukuthi uyibhale uthi ngaqashwa ngaze ngibhale lutho abonke uNkulunkulu ithanisizwa sengihlala phansi sathi siyothandaza kukhula entombazane uthi safika sadabela Inkonzo yethu simakade simphambi kwakho uthi sangena endlini sasesithi umoya wakho awuze Nkosi hlawule 58 uthi khona intombazane eyayikhona phakathi endlini eyayingahlabeleli ayigila umkhubu khona abantu abathi mabehlabela ubontalo uyicabangela nje inyoni zakhe futhi akanandaba nokuthi kuthiwa uthi ayisho ngengila lenkosazana uthi hlabela kamnandi uthi kodwa ingaphethe hlabelelo uthi lo bhuti bonke obesukuma ngevesi yayisenqala phezulu ivesi lakhona noma ngabe ithini kodwa yengaphethe yedlonda aphethe ihlabelelo uthi sathandaza saqeda wathi makufika isikhathi lapho khona kuthiwa khona abantu wonke umuntu endlini onenkinga akazibike uthi le nkosazana akazisukume yona ayihluphanga nawe uthi izicela isiguqo bacela bonke abantu kwaze kwasala yona yodwa endlini bonke sebecekile wasayibuza umlibhu wena nkosazana ngoba uhlabela kangaka futhi ubukeka engathi uNkulunkulu umqonda kangcono yini ungasaceli ngisho nje kodwa sebecele bonke abantu uthi ngaleso sikhathi kwehla inyembezi inkosazana sathi qatha bafowethu la enkolweni kumnandi kakhulu kodwa kuba kubi kube mnandi kanje enkolweni kanti uhamba nesiqalekiso sabazali bakho nathi ingozi engisaba ngokukholo lithi ivangeli selimnandi kangaka lisezingeni elingaka kanti wena uhamba nesiqalekiso sokuthi wakwabamba kwabakho ngamawashi ngihamba sikhulume le ndaba ukuthi mhlawumbe nesiqalekiso azumshayo baba wakho kodwa wathi ngelinye ilanga ekhuluma nawe wathi ncimi ungitshelani ngoba nawe isehluleki usho kumzali wakho
Yabona ukuthi makufika leyo ndawana ingenzeka ingozi yokuthi sithandaze sesiphelele uthando lokuthandazisa kanti wena wembethe isiqalekiso sika baba wakho owathi hamba mfana siyobona phambili uyofika ube njani. Kukhona abantu abaqalekiswa abazali khona abantu abangathunywa makha esibaziyo namanje oyengathunywa umethunywa evele ekhala emva kwendlu ngoba vele uyinkanda ayeke ukuthunywa umuntu kungenzeka leyo nto ikubambe entweni zakho mfowethu sithola sonke izinto ezinhle usale wena wedwa ungatholi ngisho umsebenzi ongenamsebenzi okushalela ifeyini. Ngoba indaba ithi konke ekufanele sibe nakho bantwana benkosi amaqoma nezibusiso zakho zivele emakhaya ezivela khona. uNkulunkulu ngeke enze lutho ngehlongandlela. uNkulunkulu ngeke enze lutho ngomuntu ongayicabangeli yena. Khona abantu abaholile kule nyanga okuthema behola ngolwesine amafoni abo aba-off mayizovulwa kusasa ngoba bengesenamali. Please call impuphu delete. Please call isishebo delete. Please call isilambile delete. Kodwa akayikhohlwanga ekuyothuba uNazaretha ukhayizela ngomNazaretha omusha nje khaka kudlile. Kungasisiza ukubabahle bafowethu kanti kunesililo lasivela khona. Wasekuthiwa kwenze njani kwenkosazi sengihlala phansi bafowethu. Kodwa akekho phethi iwashla endlini. Yayi sinenkosazana ningakhathazeki bobhuti bami njengoba ngihleli nje mina umthetho wami ngangiyiNazaretha. Kodwa sehlelwa yisisindo sesono ngelinye ilanga inkosi inyanga yezulu iphethe inkonzo yashumayela yaqeda yathi masiqedile yathi cishe ngakhohlwa kodwa sengishe ngayikhohlwa yayisiphenduka ibamba umbhobho yathi zonke intombi engamakhosazana ezijulayo sengathi ngamitha zonke. Ithi lenkosazana nami ngangingomunye owayijola. Jala wena ngaboniyo umhlaba isimo sivuma asicele sigawule madoda kungaze kufika amaphubesi onele zingane. Mali khona ithuba musukuganga nawe libale ukudlala nabanye abantu abangafanele uye ungakuthatha lengane uyifaka u14 lengane ikhonze kahle uNkulunkulu. Ithi lenkosazana nami ngangisesikindini esasijola. Uthi wathi mangijwalo umhlangano sonke isibani sethu esasisiyisheni lethu esasomjolo uthi sakhulelwa sonke uthi yayisikhala kwehlinye embezi ithi mangeke ngadibana umuntu osilisa sahlangana egubeni uhlala ingane enginazo ayikho ngayicela mina uNkulunkulu angizwe ngoba wangiqalekisa. Pasopa maningi amazwi.
eyingcwele. Singabantwana ke sibancane ngwakadebe phuma ethempelini lasekhwezi. Sizwe udumo, sizibongele nenhlanhla yokuba khona kule ndawo. Amen. Yazi singabantu bekhethela abakhethekile. Akwandele umuntu ukuguqa endaweni esha. Kodwa ushembe mayikhuluma ethi sabusa phezulu amagquma nezintaba zawo, namhlanje kuyabonakala lokho. Mhlamba akekho ayazi ukuthi ngeminye imihla ushembe wengene endaweni ezinje. Ngoba ibandla lawo lamaNazaretha ibandla ebelidelelekile libukelwa phansi. Asibongele bafowethu nodadewethu elithema mhlangana nasenathi udumo lonyaza belifike lapha ngoba uNkulunkulu unyazi lwezulu. Amen. Nalezi insuku zenkosi inyanga yezulu. Inyanga yezulu ekhaya kuyafika. Ubaba nje uma ethatha inkolo, inkolo yangena kwaba ngaphambili obaba besala obaba kwabantu abayithandayo kwensizwe nje yomhlaba. Ngizwile umanzini ekhuluma ngoyithanda, baba uyithanda lokho kwawusimama. Othi noma uhamba naye ukuthi uhamba nensizwe, wayengathi nje mncane ngaso sonke isikhathi. Wayakho nje umntwana nje mncane. Sesikhona la ukuthi baba nje kwakuyibhungela lincane lilihle liyithanda. Futhi liyithanda into wayimandla kakhulu ekuthuleni. Kodwa wathi makufika ushembe bekhola omama kholwa nje ekhaya. Kodwa sasele ngokuthi uphethe lapha ezweni eyithanda inkolo kodwa engavumi ukuthi ekholo yena. Uthi ngesinye isikhathi sekufika ushembe inyanga yezulu. Ithi inyanga yezulu ithi wena ngiyakufuna manje kuphakameni. Ithi ngoba izinsuku zakho sezincane kakhulu emhlabeni usuhamba emhlabeni. Ithi ngapho woza lapha kimi. Uthi ngoba isango lomngene ezulwini lilapha kumina. Ithi inkosi yangezulu ithi mawulapho ngeke uzungene lapha engikhona mina. Ngiyabajabulisa abanye abantu mhlawumbe abanikwe imihle emini yokholwa. Kodwa ubaba wami ongizalayo wanikwe izinsuku zancane. Wathi noma esethanqabe ethi usazalungisa izinto zezwe, uNkulunkulu avele enqamula zonke lezo zinto zaphela. Wayikhetha inkosi sasingalindele ukuthi ubaba engayikhetha inkosi. Sambone sephakame ethempelini ekhetha inkosi engekhetha inkosi yasephakameni. Kwala sonke sasingalindele kodwa masishe sasha uvalo. Sabuka ubaba ukuthi uzoyishiya phi insizwa akagijima nazo. Wayesethi sengikhethile sengilandela ushembe. Ithi inkosi inyanga yezulu ithi hamba manje uyobhajadiswa. Uthi ngoba uthi sengikunike isikhathi esincane waqalela isikhathi. Abaningi abantu mhlawumbe behamba emhlabeni basobe bengazazi izinsuku zabo zokuhamba kodwa wazazi baba. Ezakho uthi ngihamba nini emhlabeni. Watshela yonke into. Ngempela uma ufika lezo insuku wayesehamba emhlabeni kodwa wahamba esebona ushembe. Esemlandela ushembe uNkulunkulu. Amen. Ingakho ngithi ngiyanibongela umani lapha engathi ngiyebulahla uMnazaretha ngizwe kuthiwa ukhona ovulile uthe uphuma kwaNongoma. Uyinhlanhla ukuthi uphume emazweni akini uyiNazaretha ufike nakuleli izwe iNazaretha. Ngoba abaningi abantu uMnazaretha ababulahlile. Abanye futhi emazweni akuba bamaNazaretha uma befika kuleli izwe lapha eGoli ababe besaba ngamaNazaretha. Babe sebengena nje emhlabeni. Ingakho ngithi siyanibongela ngoba nizizwe eziningi ezahlukene lapha kuzwe ngemfundo kuzozana impilo.
kodwa ushaya ungenile kini wanenza ukuthi nibe ngamaNazaretha futhi uNazaretha ningafihli niqhaye ngoNazaretha engathi ushembe ngahlala kini anigcine njalo nilondoloze ibe igugu lento nihloniphe uNazaretha akaMaNazaretha kakhulu edume ngihloniphe amaNazaretha yadume kahle adume ukuhlonipha ukuthi abantu abahloniphayo ubahlonipha abazali bakho wenze yonke into enhle ubenzele yonke into enhle noma sekufika isikhathi sokuphothula kube khona into oyenziwe uyenzele ubaba uyenzele umama ekhaya bese bebonga usisi ilawo mazwi ngicela ungaqhubeki kakhulu ziningi indaba kaShembe baningi abantu isikhathi sona sincane siyaphela Inkosi usekushiwo amen. Ngiyanibingelela nonke egameni elihle lenkosi yethu uNyazi bezulu amen. Siyabonga uthando esiboniswe abafundi balapha ekhaya ukuba behlele umsebenzi omuhle kangaka ebese bebheka emaceleni bebona ukuthi kukhona okungafanele sibashiye abasuke emathempelini esibona amen. Lo oguqile umfana walapha kwaNdebele entabeni zaseNkandla ekhaya ethempelini ngiphethwe ethempelini eNcengimusa thempeli amen. Lapha ePitoli phethwe ethempelini osindisweni ithempeli uMshuma lihlatshwayo amen. maNazaretha ingcwele sisenkonzweni yeSabatha amen. Lo mkhosi weSabatha umkhosi wokukhokhela wonke umuntu osuke khona phakathi kwendlu amen. Sengathi sonke besingavula indlebe lamazwi asekhulunyiwe asifanele sonke ukuba siwathathe bese evuselela ukukholwa kuthina amen. Noma ke inkonzo lena elapha beyibekiwe istreamlinewe ukuba ibekiwe kanjeni ukuthi kungani isimenyiwe lapho kuba size enkonzweni. Kodwa maNazaretha ingcwele ongafanele sikhohle ukuthi sisenkonzweni yeSabatha. Into sonke okufanele sikhumbule ngekhathi zonke ukuthi uma ngabe ukhetha ukuba umNazaretha noma ngabe uzalele ekhayini besonto abazali bakho noma ngabe ukhethile inkosi waphenduka kodwa kuyafanele ukuthi ukhethe inkosi kunesikhathi noma ngabe uthi uzalele lapha kunesikhathi la ufuna ukhethe khona inkosi wena qobo uyikhethele wena inkosi amen. Mase ukhethile inkosi bese uye emanzini ongena emanzini uthenga umNazaretha bese ukulandela wena inkolo sekungeyakho manje sekuzimele wena sekutholwa wakho uNyazi ungasasho ukuthi olwami nabazali sekutholwa wakho uNyazi amen. Lenkolo ke esikiyona inemthetho uma ngabe usuka ekhaya
noma ngabe kuthiwa uyasuka ekhaya uyosebenza noma ngabe uyesikoleni abazali baye bethi lapho yakhona uyofika ubafika abantu abaphila njengawe. Uma ngabe ufika phambili uyawafika amaNazaretha kodwa namhlanje awuzazi ukuthi usiphethwe amaNazaretha. Amathempeli njengoba silapha ePitoli silapha eGoli ngaba khona amathempeli esiphethwe kuona na? Uma kuukuthi likhona ithempeli ophethwe kulona uyawazi umthetho. Mawukuthi likhona ithempeli ophethwe kulona njalo ngamasabatha uyayithola inkokhelo yokuthi iNazaretha lihamba kanjani yini efunwa unyazi lwezulu ukuzwana nokuthandana phakathi kwabantu angeke kwaba khona uma umthetho ngemasabatha siwulalela sitshelwa abagcotshwa noma sitshelwa abashumayela abasiphethe emathempelini. Ubani wakho umshumayelo ophethe lapha ngoba ukhona nje? Uma ngabe uzile esikoleni wazofunda njengoba kunabafundi balapha eTUT njengoba silapha nje, bathe uma befika ngaphakathi esikoleni base befika istructure esibizwa ngenathesa. Uma ngabe umntwana wenathesa kukhona ithempeli okusuke kufanele ube ngaphansi kwalo la usabatha khona waziwa khona ukuthi uma ukuthi ukhuluma noma ufike ekhaya ufike ukhulume ngomshumayelo wakhona akwazi umshumayelo osekhaya ukuthi le okhona uphethwe kephi. Uma kungenjalo uma uthi awulazi ithempeli akekho umshumayelo ophethe okwaziyo ukurecognizeayo okusho ukuthi unenkinga. Vele indaba kaShembe uzohamba uhambe ubuyulantathe kuyona ngoba umthetho ubuye kube nesikhathi lapho umthetho ungawutholi khona. Endaweni esisebenza kuzona nasekhungweni zokufunda imithetho yakhona ibhaliwe yabekwa lapho edongweni ngoba kwenzela ukuthi umthetho ungawukhohlwa kwakuleyo ndawo osebenza kuyona noma ufunda kuyona nomthetho waleli bandla ubekiwe kubashumayeli. Amen. Uma kuyisabatha umshumayeli uyama yalingane zakhe. Uma wena ungekho kulelo sabatha engakwazi umshumayeli uyalo bani. Sisekonzeni maNazaretha ayigcwele esabatha. Amen. Amen. Sengathi uNkulunkulu bengasikhumbula uthando lapha ekhaya into eshunyelwa unyazi lwezulu njalo ukuthi asithandaneni. Mangabe sithandani kuphela ngoba kuhle. Kodwa noma ngabe sewungasahambi ngendlela efunwa unyazi lwezulu kuyafuna ukuthi siqoqane umtshele umuntu ukuthi uNazaretha awusahambi ngalendlela. uNazaretha ugcineni nenkonzweni. uNazaretha asambe esesontweni ukuze lo muntu ezobuya 3:18 Hezekeli. Cela ungifundele ophethe iBhayibheli. Kunesikhathi la ufuna ukuthi thina sodwa siyalane khona sibuyisane endleleni efunwa unyazi nomthetho kaShembe ukuze ngelinye ilanga kukhona isikhathi esiyofika lapho sewumama nkosazane, lapho sengubaba nawe sewuyibaba ungasafuni ungasekho eTUT sewubaba. Imuphi umthetho oyawushaya phezu komuzo yobugadile uma wena umthetho wawubalekela wangakhuliswa ngawo? Fundele ba. Ngisho komubi ukuthi wofa ngokufa kodwa ungamyala, kodwa uzange uzumyale, awukhulumanga ukuyala, ungazange uzukhuluma ukuyala ukuze asuke endleleni yakhe. Lo omubi uyakufa ekuphambukeni, lo mubi bese yafa ekuphambukeni kwakhe, kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakhe. Bese uba necala lokuthi awuzange uzumtshela umuntu ukuthi le ndlela osuhamba ngayo kusiyona. Ngiyabonga baba inkosi ibusisi. maNazaretha ayingcwele ngikhuluma indaba yokuthi njengoba silapha asisiqoqeni asibuyelene emuva siye emathempelini. Mawuyinathesa uphethwe ethempelini ethize khona umshumayelo ophethe khona igama lethempeli ophansi kwalo phathwa phela kulona uthatha imithetho kulona. Amen. Uma ngabe uyinabashu awufundi uyasebenza endaweni kodwa uphethwe ukhona ithempeli la uphethwe khona uphethwe ngephi wena? Umthetho kaShembe awukho lula kodwa
kodwa umthetho washembe ubekelwe thina ukuthi asiwugcine ukuze ngelinye ilanga siyoba nempilo engcono enesisekelo salenkolo esayikhethayo sathi siyayikhetha inkosi yasephambili. Amen. Uma uthi imithetho asiyilandeli kuyofika isikhathi wona lo mthetho esingawulandeli la usiphanisha khona. Umthetho nomthetho mangabe ubekiwe usuku nepunishment yakhona. Uma ungawulandeli lo mthetho noma ungaphila kamnandi namhlanje uligqoka ibhluwe uyigunda intshebe uligunda ikhanda wenze yonke into oyithandayo ngoba uthi wena usesesikoleni noma ngoba uthi wena awafunda wakhulu ngokwanele kodwa kuyofika isikhathi la ukhule khona bese lo mthetho uyakubamba. Umthetho noma unzima unjalo kodwa kufanele ukuthi siwugcine. Sisenyangeni enkulu kakhulu ezulwini kaOctober la ungena khona umhlangano kaOctober. Amen. OseJudiya. Amen. Mhla 7 nje uyangena umdedele eJudiya okushuthi le nyanga siyona enkulu kakhulu. Amen. Sengehlela ngenzansi ngikhuluma indaba eyodwa. Sengikhuluma ngalomthetho ukuthi asihlaleni emthethweni. Asizame ngayo yonke indlela ukuthi siwugcine ngoba uyaphilisa. Wona muhle umthetho ngoba uphilisa manje. And in the long term nakhona futhi uphinde ukuphilisa umthetho. Amen. Amen. Insizwa namhlanje siwumshumayeli yakwamagcawu ikhulumisa eJudiya 2019. Ethi maNazaretha ingcwele kwenzeka ngelinye ilanga. Insizwa iyavuka njalo iyahamba iyofesa ifika mayifesa bakhona nabantu abanye abafesile bese ifika yona ifika ihlala phezu kwetshe. Uwe lo uphethe umthetho washembe futhi uhlale phezu kwetshe. Yafika lensizwa yangaqashwa ngalolanga yavuka nangakusasa yahamba yafika yahlala phezu kwetshe wafika umlungu waqasha abantu ababehleli phansi wabaqasha wayesesuka ehamba yadangala lensizwa yahamba yabuyela ekhaya yavuka ngakusasa yabuyela kulo lelotshe yasefika ihlala lensizwa yayenza lento saze saba side lesikhathi kwase uthi ngelinye ilanga yase lensizwa ikhathazeke emoyeni nasemqondweni wayo yayisithi ake ngishintshe. Uwe lo sewushintsha umthetho washembe ungasahambi ngomthetho ojwayele ukuhamba ngawo. Yasayishintsha le ndoda yangabe isahlala etsheni yathi nami namhlanje ake ngihlale phansi ukuze umlungu mayifika bese fika ngibona ukuthi nami ngikhona namhlanje bese ngikhetha nami. Yasisuka le ndoda etsheni wasihlala omunye etsheni. Wathi umlungu mayifika wasefika umlungu ezoqasha njengenjwayelo ngalelo langa ethi lensizwa wathi mayifika ngalelo langa umlungu wathi wena ndoda ngihlale ngikubona njalo uhlezi lapha etsheni sengize ngiyakudabukela namhlanje ake ngiqashe wena. Sayisukile le ndoda etsheni layo namhlanje akusaqashwa phansi qashwa yona. Uma ngabe ungahlele